kaLuka incwadi kaLuka isahluko seshumi nantathu Evesi lamashumi amabili nambili. Evesi lamashumi amabili nambili. Wadabula emzini nasemzananeni efundisa eya eJerusalem. Wathi omunye kuye, Nkosi, bayingcosana abasindiswayo na? Wathi kubo, zamani ukungena ngesango elincinyane. Baningi ngisho kini bayakufuna ukungena behluleke. Nxa umninindlu esuka avale umnyango, niqale ukuma ngaphandle, ningqongqothe emnyango, nithi Nkosi, Nkosi sivulele. Aphendule athi kini, anginazi lapha nivela khona. Khona niyaqala ukuthi sadla saphuza ebusweni bakho, wafundisa ezindleleni zethu. Kodwa uyakuthi ngithi kini, anginazi lapha nivela khona. Dedani kimi nina nonke abenza okubi. Abanye abakalahlwa umuntu, kodwa bona sebezilahlile. Abanye sebeshilo, bathi noma ngaba njani kube njani, sesiyawumane sihlale emakhaya, sikhumule ingubo emhlophe siyibeke lapho. Benziwa amahloni emthwalo abangayithwesanga umuntu, abazithwese yona bona. Akekho umuntu othe abethuke uNkulunkulu. Bamethuke bona ngokubona kwabo nangokuthanda kwabo. Abanye bebenziwa ubuqhawe basemhlabeni, bebona ukuthi bayiyo yonke into. Kuningi abakushilo okwesabekayo ngathi mawucabanga wena ungaziboni uyisho yonke leyo nto. Kodwa uNkulunkulu uzawuhlala obala. uNkulunkulu uzobonwa izwe lonke. Ngose sithathile isinqumo okwakhe lo. Kodwa isho njalo ke lencwadi esesifundile. Bakhona abanye abawufika sebechaza ukuthi hawu engani sakunje kunje. Kodwa kutholakala ukuthi abasena kungena. Bafunda yona nabo lencwadi ethi isango lincinyane nendlela yakhona injalo. Bese bethi sibaningi. Nibaningi nihamba ngawo lo mncingo na. Noma senze naphendula kwa freeway la khanjwa khona. Makunje indlela esinkulu ke akuseyiyo. Le eyala siyakhona. Hayi, ncane. Ayidingi ukuthi manje ngicabanga mina bese ngicabanga umuntu oseceleni nongapha. Ifuna ngicabange mina kuphela. Ukuthi mina ngipikwa lendlela. Indaba yomunye umuntu cha izangibeka aphi. Ngisho ukuthi uqondeni ukuthandwa kwenu. Kwazini ukubizwa kwenu.
yazini ukuthi uNkulunkulu unakhe ngethemba. Amen. uNkulunkulu wethembile ukuthi nina nizawuvusa umsebenzi wakhe. Zimiseleni ukuba niuthwale niumise. Ningabe nisabuka emva ngoba akukho lutho. Akukho lutho olusemva. Okukhona ilokhu ba uNkulunkulu anisebenzisele ukuthi ukukhanya kwakhe nikubeke phezikothi. Ukhanyisele bonke abantu bonakale emhlabeni wonke. Amen. Indaba yomuntu oseceleni ayikho. Indaba inami. Phela ukuthi le ndlela incane mina ngihamba phi. Ungayikhathazi ngabantu abanye abaningi. Ngoba ungakhathaza ngomuntu kanti yena akaza ngakucabanga enhloko. Wena uhlushwa ukuthi ubona ukuthi usekukhanyeni. Kuhle khona ukubafisela. Kodwa ungayilibazisi ngabo. Ungazilibazisi ngabo. Abanye sebethatha isifungo esiphelele sokuthi cha siyawufela kuludaka lolu. Ngaphike lokho. Ngoba laba bantu ubaba ababona besodakeni. Bonke babengavumi ukwelula isandla babamba isandla sika baba mkhulu. Noma bebona ukuthi la enyathela khona luyasha udaka. Bahlehla nje bahlehlela odakeni baze bavela ngamakhala. Wadimala uNkulunkulu baze wahlala phansi. Ubaba wababuka labantu. Hawu. Laba bantu banjani? Ukuthi kwelula isandla bekhisho odakeni bona bahlehlele kulo ngamajubane. Namhla ke sibabonile bekwenza lokho.